Ngiyabingelela ekhaya lezi, ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova. Ngangena ekhaya lezi ngifaka umama wasesavana. Nganginenkinga yokulala nesilwana iminyaka engaphezu kweyishumi. Kodwa ngithe uma ngingena ekhaya lezi ngathola ukusizakala, isilwane sangalala nami. Bengijwayele ukukhuleka umkhuleko abaseRoma 10:9. Ngasizakala kakhulu, ngiyabonga ukuthi ngisizakele. Bengihlezi ngihlupheka nalento ingihlupha impilo yami yonke, ingiphatha kabi. Bengithi ngisho ngithi ngiyilalela nje emini ifike lento iminyaka ngihamba izangoma lutho ukusizakala. Ngisebenzisa izinto ey'phathekayo, amafutha, amanzi osawoti. Angikaze ngisizakale, kepha angisizwanga umuntu, kepha ngisizwe uJesu Kristu iNkosi. Ngiyabonga kakhulu ukungena ekhaya lezi, engathi nabanye bangangena Nkosi yami bazosizakala ngoba kusizakala mahhala. Buka nje ngisizakale entweni eseyingihlupha iminyaka. Bengiye ngihambe ngiyogezwa, kuthiwa ngihambe ngiyogezwa ngiyolahla, kubizwa kanjalo. Kuthiwa ngiyolahla ngikhiphe iy'mali, iningi imali yami engilahlile ngenxa yalento ekade ingihlupha kodwa ingahambi. Meke nje ngaya khona kube ngathi hhayi ibuya kakhulu. Ngiyabonga kakhulu ukungena ekhaya lezi.